Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyophelele unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Ngalomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Namhlanje siphansi kompheme welanga bafo. Sentumela. Sinibingelele sinamukele kwiDiaza TV. Sesibuyele bafethu ngodokotela bothando. Sidingi. Sizophampa inhliziyo siphampe nengqondo. Konke. Nazi ke bafethu ukuthi uhlangothi Sulthathi. Hallelujah. Amen. Awu bafethu. No bafethu akulutho nalazi udaba hlezi vele nje kushintsha igender ngelinye ilanga wesifazane okhalayo ngelinye ilanga besilisa abakhalayo bakhaliswa wesifazane vele ngabe ngisazi amadoda sekhaliswa wesifazane vele bodwa ingqwele lo ushaka ifoni ngenteke vele bona ukuthi ayikho lento le no akunankinga sisikhona sizosiza sijudge modu and futhi asiguarantee ukuthi lento ufuna ukuzakala ngayo izowenzeka yabo because asikwazi into sakho sine ufuna uexpose or mhlawumbe ufuna ukubuza imibuzo beqedwe siyahlukana naye kuwena but thina sizozwa istory ukuthi kwenzakaleni vele ugele izithini ngaye because situation namhlanje amajita u2 amajita lawa akhala ngogel ugel uthandana nalo ephinde uthandana nalo manje aba-understand ukuthi kahle kahle wena gele kahle uthanda abantu phakathi kwami or uthanda lo waye ungifebela wangenza slim kodwa amajita azoyichazela asiwabiza sondele bafethu xixi njalo mncane grand bafo awuzwe hayi umunye ngabuya ngapha omunye bengali hamba kahle bafethu ngiyaphila hayi nakho igama ubani bethu uSimangaliso kaSithebe Simangaliso kaSithebe yebo igama ucela ukuthi wamngqebo leso ubani cela kuhle Ngobese yebo okay ubani okwethela igama lecela kuhle hayi iolide awuzaku umquestion ngalo ukuthi ayi leli gama ngasi labesifazane nje. Guys, quick plug. I've been exploring trading recently, just trying to understand how people actually do this thing. And I came across something worth sharing. This is his Telegram channel. It's called Trading Setup Free Signals. The trader break things down nicely, free signals, market updates, and the real examples you can learn from. What I like mostly is that he trade live on Pocket Broker. Instead of guessing, you can watch how he does it in real time and pick things up faster. If you have been wanting to learn or see how trading works, got the channel. It is free, it is simple, and it's actually helpful. Click the link in the description or pin comment. Tango. Or mhlawumbe ingena ngapha nangapha ngicabanga ukuthi wayenenhloso emhlayeni lapho yabona cela okuhle okay ukhona lokuhloza nakho lapha kuma wakho hayi kukhona ngiyenza nje kancane aqhawe lapho no akunankinga ngiyakuzwa mfethu no bafethu nje banibhalele thina siDiaza TV siyabonga ukuthi nisibhalele nanokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngendaba yenu igama lami ke mina nguVusi waManqele lona uMusa waManqele sithi Diaza TV yisodokotela bothando tshelani mina bafethu ukuthi ubani lo ntombazane lo ohlanganisela namhlanje uBoyitumelo uBoyitumelo kama lentombazane ehlanganisela namhlanje so uBoyitumelo intombi yakho ngasho ukuthi nje intombi yami yamanje yabona kodwa ngendlela ubafaka ibeka ngayo ngathi sinesikhathi eside ibamba nayo wena uBoyitumelo intombi yakho yebo intombi yami una how long sandana naye 1 month sandana Yebo. okay wena bafuna how long sandana naye because ngizwe indlela oyichaza ngayo ukuthi ungayibeka kanjalo intombi so kahle kahle kwenzakalani
hayi into eyenzakalayo la bafo ish kuningi uyabona ngoba ngithe mangithi ngihlangana nobafo la ngikhala ngalo lolu daba lolu ngikhala ngalo nami phela ngithi ngiyachoma ngithi ngiyambonisa vele imama uyabona ukuthi yini niyazana yini nobafo niyazana vele ubafo vele hayi besixoxa nje ngithi akangibonise naye ungakho uyabona sayithiwa sesibonisana vele umuntu oyedwa manje uyabona manje sengithukile ukuthi manje ngabe kwenzakalani ngalo muntu lo ngoba manje usengibonisa okuyena lo muntu nami bengithi ngizombonisa yena uyabona and manje lo muntu lo mina akusikudala vele ngiqalile ukuhlangana naye into nje yasemavikini amabili adlule sihlangene mina naye into yamanje hayi into yamanje nje ngasikudala 2 weeks hayi 2 weeks ngisho kanjalo ukuthi 2 so ubuthi ukhombisa ubafo intombi yakho ngithi intombi yami nje naye wakhombisa ukuthi lo muntu omkhombisa yena naye umuntu wakhe ngase ngimangala impela nje so tshela mina mfethu njengoba ku2 weeks ubuvele uyimiselelo ukuthandana kwakho naye ubuthandana ukuthi like yabona ke intombi yami lena ngifuna lutho ngaye noma mhlawumbe cha hayi ubujola nje uyabona yazi bafo ke enye into esanokwenzeka uyabona uthandweni singena ngethemba lokuphumelela kodwa ke bengithembile ukuthi mhlawumbe singagcina siphumelela nomama uyabona kodwa ngoba sengithole lo khathi sengiphoxeke kakhulu yini le ubuyithandile ngayo umama usumshayela yini le echazile ngaye hayi umama nje umuntu engithema ngiqala ngifike endaweni uyabona kwaba uyena umuntu engiqala ngathi siyazana kangcono mina naye ngoba vele abantu bendawo bengingabazi uyabona mhlawumbe manje uyikhela amanzi ngidibane naye yabona ngagcina ngimthanda mama ngoba ngibone vele into kazi ikhuthele okwaziyo ukwenza umsebenzi umuntu oyimisela ubonayo ukuthi hayi lo uyalifuna ikusasa kwayizona vele izinto ezenza ukuthi manje ngigcine ngimthanda umama uyabona hayi kona niyazana nina nobabili mina ngamazi from dala mfowethu ngiyangibuza ukuthi ngoba ethi ulo ubafo wakhombisa wena efonini khombisa uTumi obuyitumele sengibuza ukuthi nina niyazana yini siyazana no anginankinga so kuphatha kanjani okay before ngibuze ukuthi kuphatha kanjani wena nje mfethu utshela mina uBoyitomelo lo una how long sanana naye una 1 month ngina 1 month yini le yachaza ngaye mombona ukuthi intombazane vele mina ngimthanda ukuthi unama skills amnandi yabo ama skills okay sancedisana endlini siyaphekisana ngiyamfonela ukuthi eze sizoncedisana manje ngiyamangala umuntu mengekho endlini ngiyamfonela akaphendula amafoni okay mina njengoba ngimfonela kanje umuntu ifoni yakhe into ukuthi icimile so lento leyo ukuthi akaphendula amafoni ikade wasiyenzeka uriyenzeke kulo 2 weeks lo esejola ukuthi ubafo bana 2 weeks bethandana so lento ukuthi uqala ukusola ukuthi asaphendula amafoni kade eyenza noma mhlawumbe uyenze kulo 2 weeks wenze kulo 2 weeks lo then bumna ngoba futhi yakukhombisa sekukhombisa umuntu wakho wambuza umuntu wakho ukuthi awona ngiyakufonela ubamba amafoni manje seqhamuka unanga ubafo ngapha ungikhombisa wena uthi uyintombi yakhe hayi ukuthi ne intombazane vele mingifihlele ukuthi sakuthola nobafo ngapha befihlele ngiyangifihla sonke isikhathi lesi kanti mina yimi la engisibonala khona ukuthi hayi intombi yami ayisekho kimi ikubafo ngapha Ukuphatha kanjani nje bese ukuthola ukuthi intombi yakhe ayisekho kuwe sekubafo ngapha ayingiphatha kabuhlungu yazi ayingiphatha kabuhlungu ngapha kumina ngiphathwa istress ngabe umuntu mingimtshela ukuthi afike endlini ungitshela ubafo wakhe ngapha manje kumele ngenzeni ngapha Nakumele ngenzini wena ucabanga ukwenzani wena ucabanga ukumyeka mayifika lana ucabanga ukuthi achoose ufuna ukumkhethisa ukuthi ukhetha wena ukhetha ubafo or wena nje so right so ufuna ukuthi azini awufuna ukuthi akhethe wena right ufuna ukwenza kalini wena mina i-decision yami ukuthi once ngimyeka aqhubeke nobafo ngapha bumthanda serious kodwa ngimthanda serious ngimthanda serious kamampela ukuthi ngalo 2 weeks lona ubona ukuthi mhlawumbe ngeke ayikho into engazama ukuyilungisa ngokuthi uthanda nobafo for 2 weeks waqala ungabamba amafoni waqala uku-actor in awucabanga ukuthi mhlawumbe ubona athi ngenilungisele ukuthi akho mhlawumbe ngazama ukulungisa next yini khona umunye unayo eceleni mhlawumbe ungaphenduli uyozama kuye indlela osho ngayo ukuthi osecaleni angithi vele imama somuhle yabo engamphatha kahle kulungile bafo wami tshela mina mfethu yayizo lento nje yakhala ithi 2 weeks lo iphazamisekile umama bese actor seneyitayela and kuyacaca vele ukuthi kulo 2 weeks shothi ilapha sekhona wena
wena bosotshola nayo lengane le 2 weeks lo. So tshela mina ke mfethu ukuthi wena uzimisela ukuthi kwenzakaleni after la ufuna ukuthi kwenzakaleni because ugeni uzofika la. Hayi mina singaba uwe ngamfonela umama afike la uyabona. Oh wena uplanela la i-date ukuthi niyaphuma. Yimini bengihlala. Okay akunankinga. Yes. Okay so ufuna kwenzakaleni ke mase fikile la because yena akazi vele ukuthi khona nina nibothulana wenzaka kunento kanje kanje. Kuzomela kube khona akasichazela khona ngoba phela manje ngeke ngithi ngazi umuntu esikhathi eside uyabona bese sizoqhatha umuntu wesifazane kule uyabona manje kule situation esikuyo njengamanje uyena cabanga lo muntu lokusasa manje ngangikhephela esibhame ngidubule umuntu wesifazane ucathi kuzoba mnandi angeke uqinisile so kumele simfonele sithole isixazululo sayo le ndaba lena uyabona but nina kodwa ke since nazana ni grand hayi angicabangi ukuthi kwamanje si grand ngoba ubafo ngenzeka ukuthi usabambe iqhubu uyabona khona ndiqhubo bafo utshela mina kulesimo lesi ubani umuntu omcasukele la owesifazane orucasukela ubafo hayi ngicasele ubafo ngabe ukuthi hawu angazonithisele umuntu ami kanjani for 2 months athi angithithile umuntu wami so umuntu wakho yena umblame ubafo mina ngiblame ubafo ubafo kahle hayi ubheke ilihlo ngale but kodwa ubengazi nje akubhalwanga lana ukuthi la uBoyitumelo umuntu wakho akabhaliwe akuna ring akunalutho ubuwazi bafo ukuthi uBoyitumelo ukuthi bengazi ukuthi umile so umblame kanjani ubafo because mina ublame umuntu wakho wenza kanjani ukuthi azi ukuthi uthandana nawe kodwa evuma omunye umuntu ecishe thoba bengasiyo ubafo bengisho thoba ngomunye umuntu but umuntu wakho uvuma kanjani ukuthi ngathi ngithandana nawe bese mina ngivuma umuntu ongishalayo lapha ngimqondo umuntu amdiwe angibona ngakhona ubona ukuthi mina ngiyamchitela once avele ayukuba for once should khona into bobuzenza ekhona into wrong wena oyenza mina ayikho ayikho sure ngisho okay yazi into wrong oyenza manje ublame ubafo okay ubafo akenzanga lutho lo mfowethu ubafo ubona intombi wayishela as much as nazana but yena bengazi ukuthi uBoyitumelo intombi yakhe so ngicela ukuthi nje si shift blame kubafo siblame bani intombazane intombazane noma kuthiwa ibazi ukuthi niyazana ku wrong ukucheat nje in general cheating is wrong exactly so ngicela ukuthi ngaqoqana ungambeki icala wena bafo unenkinga nobafo hayi inkinga enginayo mina umuntu wesifazane lo umuntu wesifazane lo uqhatha nobafo phela okay but awunankinga futhi nokuhlukana naye mhlawumbe kumele sihlukane ayabona le impela yoxazululeka mayefika la umama ngoba manje angikathathi decision kuzomela ngichazele kahle ngoba bengakaza ngitshele mina ngobafo okay wambuza wena ukuthi awunayo indoda noma wambuza umama ngambuza uyabona indlela engafika ngayo kumama mina amtshela umama ukuthi lalelayo mama ngoba phela ngiyazi ukuthi yabona khona osukabanike ithuba badlala ngalo ngaphambili yes uyabona umama zangachaza ukuthi ish ukhona akekho uvela umuntu engazi ukuthi use free agent okay ayike kwase kanjalo ke nami ngalichaza kodaba lami njengendoda uyabona manje ke kuzomela ngichazele futhi njengoba ngingawazanga ngichazele eqaleni ukuthi yena unomuntu ngiyakuthola njalo no anginankinga ngicabanga ukuthi simfonele bafo khona mhlawumbe ufuna ukusho emajiteni I think angeza Chris okay no I think kumele sifonele ungashiswa ilanga I think kumele sifonele usisi unless mhlawumbe wena khona ukubona mhlawumbe singakhava ngoba umbuzo singayibuzanga but I think guys singafona ne ngathanda ukuyibuzela mina imbuzo impela okay hayi uzoyibuzela nkabe yami so mase uyibuza umbuzo ufuna ukubuza umbuzo uthini kusisi Aish sisibaza xoxa ndoda ukuthi abantu akathandana nabo before okwenzakalana ngoba bese ngatholi vele isikhathi eside uyabona ukuthi manje sasixoxe kahle nibonazana ngihleli ukuthi yabona namhlanje njengoba vele besihleli ukuthi sibe ndaweni namhlanje uyabona kube imali esizokhona ukuthi sixoxe khona sikwazi ukuthi sazane kangcono than before understand so ngiyakho manje siqhubeka ukuthi manje simfonele uyabona no anginankinga bese ngiyakuzwa asihlale pheke uci hey 3 weeks hayi 2 weeks ngiyashesha Sawubona. Hello. Njani? Hello. Hello, njani? Hello.
Hello, unjani? Ngiyaphila ngimele wena hello ngimele wena bus stop. Yes. Okay, uzofika after isikhathi esingakanani? Angathi isikhathi ngikhala kwa 2 minutes. Okay, nginenkinga ke. Sha. Ubhizi lo muntu. ngathi ubhizi lapho. Kumanje la khona nje angithembi nje. Angithembi nje kumanje. Asathembi nje. Uye ku G20. Sezimsebenzini. Hey, akithi lapho ubhizi lapho ku G20. Nomcinjana omkhulu phela eSouth Africa. Kulezinto. Hey, godwa. Uzothiwa yini ke bhodo umcinjana? Konothe bem-interview laphana labantu basekasi bembuza ukuthi bembuza nge-G20 ukuthi are you aware there is something coming with G20 ora yini uthi hayi mina ngiyazi lento nayo lento belonge icabanga nje ukuthi malokho kuthiwa G20 bachaza ukuthi ama girlfriend awu 20. Hey, because sometimes cha inankinga ungazi bafowethu. Yazi cha umfo ethi ukumele ubala ukuthi yena. Uthena ubetshela ukuthi amantombazana awu 20. Cha ngabe yalungiselwa amantombazana. Manje kulungiswa imigaqo nani. Hey, no awuhambe leqhawe leli nyuca. Awuhambe nayo kabe yamsocasha yabo. Ingazeqhamuke lo mama. Mina nami lesocasha. Hamba nayo bafika. Nivele nje nekhona la emva kwebhasi. Uzoyizwa yonke inkulumo ezobe ikhulunywa. Umulkhame nje kahle umama ungajump esuthi lapho khona indaba osuyaziyo nani wabona. Yeah, nibe grand. Akakhathazeki. Hayi athi Washasha kangaka awasasheshi. Hey no mana simlinde miyake wena umgwaqo oza ngapha bafu. Miyake wena umgwaqo azesheswe zemoto. Wena mpela. Sawubona. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Yes khona. Indoda yakhe sifuna uzokulanda le ngaphesheya komgwaqo. Hey. Alright. Yebo right. Yes khona. Ngicela ukuma la mina. Aningaba awuna seniningi bale ngicela uze ngiyazi ukuthi uze kuye kodwa ngicela bapha nendawo yabo khona uzokwazi ukuthi imaki yami qosonela nje mfethu. Ngisaba. Igaba ngiyeza ukuthi uBoyt Boytumelo. Ubitumelo. Awu Nkosi yami. Ubafolo besangichazela ngeshandizo. Ngothando lweni lapha yethu ukuthi ena ke uhappy igama lami ngovusi ne so into esiyenzayo senza ama vlog or interview about abantu abathandanayo just ukhombisa abantu yabo ukuthi uthando lukhona uthando alikhathalekile ukuthi umdala umncane uyisidudla uyislender kuyathandwana nje futhi akuhlizi umnandi kuyaliwa kube nezingxabano iphinde niqolelane iphinde iqhubeke so ubafuna bese sichazela ukuthi uyakuthanda since nawe uhappy and you understand ukuthi nisanda kuqala uthe nina 2 weeks nithandana Yebo. na 2 weeks ne yes so uyasho bafuthi uhappy kulothi uthathe happy akazi uma phela mhlawumbe ngoba kusaqala yini kodwa nje uyakuthanda ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe uyimisele yini lo ibhano lamasosha Ngiyalibona. So ufuna ukwazi ukuthi nake nawe uyimiseleni ngaye mhlawumbe yabona uma mhlawumbe wena uyayijolela nje awukaka funa umuntu oserious yabo ufuna ukwazi lokho bafu Akekho umuntu engijola naye uye kuphela. mina ngishonga ukuthi khona ujolwa naye nibuze ukuthi uye kuphela. ufuna ukwazi ukuthi uyamthanda yini Ngiyamthanda ke. uthi akekho umuntu ojolwa naye uphendula into engabuzwanga Phela so. Let's show Yabona le uyisho manje. Hayi buzwanga impela. Asho ukuthi khona ojolwa naye lathi ukhona nojolwa naye Akekho. yini mposhe uvikele yokuqala Hayi ayikho le ngiyayivika nje ngoba ayikho. okay nanke Manje ngoba mina sesingibambe sokuqala. na nokhuleka bafo leyo uzoyikhuluma maseni nodwa sengihambile mina angifuni ukuthi manje nixabane kukhona mina la so into esizoyenza nje ubavushelela ukuthi khona la niyakhona nisathusha umoya kancane akunankinga ngikade la ngaphandle kune G20 kugcwele ama traffic iningi so lalela kwe mama kune surprise sikuphathele yona isurprise sikuphathele yona ubafo ichoice kabafo uyena oyikhethile because uthe uyakwazi ukuthi umuntu wakho uthandane so thina sasasiza ukuthi itholakale lonto leyo so ngizocela ukuthi sikunikele surprise yakho and then niqhubeke nobafo nosuku lwenu ni whatever leni khona sesiqhubeke nosuku lwethu ne Okay ayikho inkinga. okay bafo ngizocela usivala amehlo ne yeah uzodla ngapha phambi kwabafo mvala amehlo bafo so ubafuna ngimbizayo ulo phethe i-surprise yabo yezo man Yebo.
Uzobala nje ka3 bese wena bafo ke uzobusuvula amehlo. Umvula amehlo ne? Yes. 3 2 are you ready? Okay. 3 2 1 ngamvula bafo. Surprise. Ufunani la? Babaleka manje. Kwenzakalani kanti? Uyamazi? Mazi kanjani? Ake sizwe ngawe nje. Thanda lesikhathi singakanani? 1 month. Okay. Ubuka mlindele uzobalana ne? Hayibo. Manje nangu la bamba bobabili. Bayini labo bobabili kwena? Okay lo ngiyazi ukuthi qeda ukukhuluma manje kade usho ukuthi niyathandana wara na 2 weeks uvume yonke into. Ubafo la naye kade sichazele ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi kuzoba nzima ukuthi uchaza wena. Sheshe ngichaze mina ngicela ukuma la. Wena nobafo ni yini? Yena usho ukuthi niyathandana. Hayibo ungabhekile lapho. Khuluma phela. Sakhulumeki. Azima uyasizwa. Bafo mhlawumbe ungakhuluma mfethu umuntu wakho lo nama Mina ngakhuluma. khuluma ngibuza wena ukumbuza wena. Imbuzo le ukuthi wayungijidela uzazi ukuthi uthandana nomunye umuntu maka. Wayenza so. Wena unike isikhathi, and futhi uyangijabulisa. Wena anginaso isikhathi sakho. Bona ujabulisayo. Ubudulo ngapha. Lo 2 weeks lo nje nithandana so happy now. Yeah, unginike isikhathi sakhe. Lo uhlala busy, akatholakali efonini. So mina umuntu onjalo nje ngikwazi My sister, sorry. Uthe my brother senithandana for 1 month. Lo no 2 weeks. So kahle wena after 2 weeks uthandana naye. Ubonile ukuthi akakunike isikhathi sakho. Ayinthena akasatisfy. Then wasujumpela kwenye relationship. Yabona ukuthi ubungamthandi from the first place. Because I mean sense to me if you guys have been dating for like a month then kanjani ukuthi wena after 2 weeks niku relationship and then ujump wena uyongena komunye umuntu. Ayikho into ozama ukuyichaza ungasho nje ukuthi nje isikhathi akakunike sona leyo i-out because azange uzame nokuzama ukuyilungisa relationship ku2 weeks there's no way. Mina question enginayo enye ngawo yini oyithanda ngobafu ukase kushela u decide ukumqoma yini le yayithi nje this guy ayikho Lalela sis, lalela. uyezwa nifeza ukuthiwa Ngiyezwa. Wangazange ungichazele mina nje first time siqala ukuhlangana ukuthi nomuntu. Hayi mina bengekho ngalo yayo ingakho ngikutshelanga ngaye. bongikho Bongekho sho kanjani ngoba phela Angithi yakuthola ukuthi akakunike isikhathi sakhe. okay akakunike isikhathi sakhe ngiya understand akakunike isikhathi sakhe uyasho njengamanje akakunike isikhathi sakhe okusalayo nomuntu angithi egcineni. Hayi angimthathi njengomuntu oserious. Hawu uyini isilwane? Manje njengomuntu. Okay should nami phela ngithatha serious. Umuntu wami nje okay ucela ukubuza ne yini oyithanda ngobafu Angithi yasho lo unginike isikhathi noma ngifuna ukuthi no bheka ne yona Boytumelo ubavuma ekushela akuvulanga ukunika isikhathi same time ukushayilile nashintshana ngamanamba 50 nshintshana ngamanamba ngazi neze kanjani wamqoma then nasandana then wasithola isikhathi uze umqome yini kade uyithandile ngaye ekwenza ukuthi umqome yo into engithande ngaye yo azizothini Oqala yazi nje ukuthi wena ngikhatha nomuntu hlala phansi bese ngisuka kude naye lo muntu lo ngibhanqa naye wena. hlala phansi yazi ngisuka kuphi nalo muntu lo ngibhanqa naye. mina ngazi ukuthi unazala nalomuntu Bungazi ne? Angazi Bizoba secret nje lento lekuwo. Uzoqhubeka ubenzele. Oh shothi nje wena vele uyiqomist vele uhamba uqoma nje vele endaweni nje. ngihamba ngicoma Nakho bakhona nabanye lapha abangekho la baqoma manje siba ungaki kuwe sisi? akwaba nje ni2 manje ngidina ngizofuna wes3 lalela nina maniyenza kumnandi abafana maniyenza thina amantombazana bayenzile basiyenza leyo kuwe noma ukhuluma ngabanye abafana nje. khona wakwambamba eyenza lento le hayi angikaze ngambamba wakwambamba lo 2 weeks ukwambamba thitha angazi kodwa ngikho ngabo nawo manje wena ubufebo bani? Ufebiswa yini? ufebelani ngiyaenjoy ngiyathanda Oh Ufebe. In general. into ekinje ihambe egazini and angikwazi ukuzivimba so mele nimele hayibo
ngakho okukhulu So okay ngiyazi ukuthi akusibe abantu bokuqala bothandana nabo mhlawumbe khona abanye ama ex wakho suka wathandana nabo nahlukana in Mawuze uthandana nomfana uyamtshela yini ukuthi khona enginaye engithandana naye or khona ngishelayo noma nje uvele Ayangibatsheli. Surely body count yakhe ithenga ne blood ribbon wena. Hayi. Njengoba unabantu bonke. Njengoba unabantu bathandana naye nenkulumo ekhulumayo iphasa kanjani uzizwa kanjani? Mina ngiphatha kabuhlungu. Ngiphatha kabuhlungu ngoba umuntu lo mina ngimbonisa uthando. Ngikwazi ukuthi ngenze ngimnikeze imali nami ngibe imali em1 side. 2 weeks. 1 month. Not 2 weeks. Oh, 1 month. 1 month. Uthi lo muntu lo vele ngifuna ukumshada. Ngifuna ukungibona. Awazi ungazi. Yo! Ngifuna ukushada bengizokushiya emshadweni. Yini into oyenzayo? Okay manje lalela ke sis. Into oyenzayo. Uma ngakutshela mina ukuthi bengekho serious ngawe bewuyisnake sami nje ungenza njani? Awu akunankinga shemputi. Awunankinga. Yeah, bengizomfuna umunye onyeka ngenza snack. Uyabona ke ukuthi wena i-story sakhe awusazi kahle kahle uqale wathi uthanda mina. Okwesithu sozongishiya. Hayi uyazi indaba yakho shempu. Hayi uyazi. Wona bafo angitshele kunenkulumo nje le yabo mina nami ayicha hayi kunenkulumo lesingayo namhlanje ngiyabonisa ayikho lenkukhu wena okay kulungile ukuthi ufuna ayifikele la ugele ayikhulumele nangu sayikhulumele yazizo inkulumo zakhe yazizwe akuzona nenkulumo yini ezokwenzakala la masihlukana la ngizoqhubeka nihambe niyakhona nilungiselela akabuyele nasendlini ukhezile nje khona ukugeza nje Mina ngigezile kahle nje buti. ngiboni nomehluko Ngezile. Wawungaboni neqala usamshela nasengisho manje phela ngibone ngathi uphuma ephuthuma abangesadlula nje ebhavini lento le uyisho ngoba vele uyibonile noma uyisho umsunyanyile ngisho nje ngoba ngiyibona ngikhuluma ngento engiyibonayo Bungasho ngani bungasho Yazini amanzi angwasabi kodwa bengiqhamuka ethi awugezile ngani phela amanzi angwasabi. Ulongagezi vele angazi phela kodwa manje ufike ngagezile iphatha kanjani lenkulumo kwezi Hayi mina ngiphatha kabuhlungu umuntu lo wena thatha kwakho lokhu uhambe nakho ngiright mina manje Hey, sengiright ngani? Akunankinga ngizondlula phambili. Ngathi vele mina nawe ayikazi into yami nawe yaba serious yikho nje ukuthi nje bengidla nje kuphela nje ngiphume kanje Uyebafu so kulo 2 weeks lona nibonane kangaka lo 2 weeks lo senibonane kangaka sengishaye nje kathathu nje ikhondom enisebenzisa yini angisebenzisile impela nje ubone bungahlala ungayisebenzisi khona la angazi phela wami uzuvaka vile bafu ngeke phela baba isifethu angazi ngizwe ngathi uyashoda man into kumele ukhulume bafu bengilambile ngenze njani mangilambile bafu ngenze njani mangilambile ngimushe endaweni ngangimushe endaweni ngizohlangana nentokazi ngilambe ikhona ivumile ile wayibona kuye yachaza ngabona isinqa nje akukho kunye wabona isinqa phela Nix. nje ngishaba kobravo ngamfice Dunusile ngishaba kobravo ngafice Dunusile empompini ngachazeka ke nami ngoba uyazi ukuthi vela amehla ayithanda phela so nawe mfowethu kahlahla umthando sisi mina ukukhuluma iqiniso nje bengithi ngiyombonisa nami yabona ukuthi kahle kahle empilweni kuphilwa kanjani akuyena nje nomuntu engathi ngikhipha inkomo nenkuku ngeke ngize ngiyikhiphe mina la angidlala ngesami isikhathi mana kuphasa kanjani kuzwa lokho ukuthi uze umfana ekhuluma kanje ngawe ngempilo yakho uyintombazane wandemela ushade wandemela ube nomntwana wandemela ube nefamily but indlela oyiphethe ngayo wena uyeza ukuthi ileader ekuthenini ebegcine bekhuluma izinto engathi ziyabheda ngawe lokho kuphasa kanjani njengentombazana ucabanga mhlawumbe ukuthi kumele uzame ukushintsha somewhere somehow so that kuzoba nomfana ozobona ivalue kuwe ozokhuluma into positive kuwe Hayi mina ngiphathi kabi. Abafana bayafana vele. Ayikho into engiphatha kabi she. Uzokuphatha kanjani kuyinto esegazini vele igijima emthambeni nje lento leyo ufebe. Wena ufebe wabuyela esikoleni ufebe ushaya nge-master's degree yakho. Webotumelo sinesikhathi mina nosithandani kuze ujampele ukuba wenze kanjani Angithakujosi bongibhora. bengihlezi ngikufonela ngihlezi ngithawu Bongibhora. ngibhora mina akumele ngisebenzeke mina akumele ngisebenze Hayi angazi usebenzela wena bhuti. Hayi Usebenzela wena. Ikhohlakele kabi le ntombazane. Not mina ngiwa Wena.
usungekho endlini ngithi mina ngifuna imali kuphela ku awuyenzeni ngifuna imali ubeze zoyidla nami leyo mali ubuze uzoyidla akuniki ikhekhe akuniki next elakabani ufuna imali kimi kuphela Ikhekhe next. Wena utholile ikhekhe 3 times. Ngo 2 weeks bafu. Ngo 2 weeks. Tabe yami. Yabo isayikhofe lento ba. ayikhofe yazi Kuya ngokuthi Wena ikhofe mngani. ayikhofe once uyakumile nakuye angisamthandi uyakwazi ukumubona nje khona pho. Awufuna ukumcela kokugcina. Next angisamthandi Elokugcina. angikhiphe efonini yakhe angikhiphe kuma-contact yonke into angikhiphe athathe impahla zakaphume kwami once Awazi nokudlalisa lo sisi. So unabafo uthi uso right ngoba mina sengizotholela umunye o-right Alright. Ayikhona sisi nami ngigqoma ingadoti nje ngiyakushiya. Now right. Nami ngiright nje ngawe sisi. Hayi. yini ungayisho kule nkulumo abayishoyo yini ungayisho ubafa siqale nje ngoba mhlawumbe uthi use right mawuthi khona kwakho okusendlini yakhe uzokulanda uthi right ngizokulanda bangiqoshanga kithi phela okay kulungile ngithi mina yini ongayisho shiya kuyeke ukuthi uhamba ulanda izinto yini ongayisho phathi wakho ngothando nani uthi yena sakufuna yini ongayisho ayikho into engizoyisho ngiyabonga uyabonga right bangaqhubeka nje ngempilo ayikho Ulandele ungakhohle ukulanda nevest yakhe engcolile lapha. ngizoyilanda ayikho ingini yakhe lengcolile oyineke lapha manini animenini ngama-G-string nama-vest yini ongayisho ngapha kubafu nubafu naye uthi right ngawe Khona usafuna ukusho kimi. ayikho into engizoyikhuluma nawe futhi ungaqhubeka nawe Ngimoshela isikhathi sami sisi. Bengeke nje ngimoshe bamali yami le ngiyiphethe khona la. Ngizokuthengela ice ngiphume kanje. Siswami. khona musafuna ukusho kubafu before sibadedele sale nosisi Ubone bafethu. Mfowethu ne. yebo Number 1 nje ngiyazwelana nawe. Yebo. Because wena ushela intombi uyitshela ukuthi intombi right. Waya ngenhliziyo kanti yena uza ngezinye ingqondo. Into engifisa kuwe mfethu ukuthi ungapheli amandla. Yabo uzomthola umuntuogrand. Baningi abantu besimame emhlabeni and baningi abantu besimame abangcono ukunaye. Abacabanga kangcono ukunaye. Nengqondo yakhe ebhedayo. Bakhona osisi abanengqondo engcono ukudlula le akanayo. Abazokuphatha kahle and abazo appreciate lezi zinto obenzela zona exactly. So nje into as much as kubhlungu I understand but ukudlulisa. It was not meant to be this one. This one is not for you. Yabo. As for ubafu wena mfowethu nje ngithanda indlela oyihandlisha ngayo situation. Yabo. Kuyasho ukuthi hayi uyingqwele. Hayi kunjalo mfowethu ngoba phela ngeke sodlala abantu besifazane. Bezosikanda isithembu engabe yithi esikanda isithembu. Hayi ngeke. But singathi abantu besifazane not wonke umuntu wesifazane. Yeah, not wonke umuntu kodwa lo sisushila uthi nje wena uthe singadlala abafana phela nani kunjani. ngishilo ukuthi amadoda ayafana So wena basically usudecide ukuthi empilweni nje uzofeba. Into isinqumo wasithatha leso. Uvuke ekseni nje wena utshela ukuthi mina ngizofeba. Ngovuka nje ekseni ngizofeba vele. and ngeke Angizwa? ngeke Ngobani? Are you proud? Uyafuna ukushada one day. Futhi usovithikile vele. okay ngicela senze kanjena ke njamanje ngizocela ukuthi wena bafuthu so right now right so ngizocela ukuthi okay ngizocela sindedele sithena sisale sikhuluma naye umama ngoba le sine right angithi xa sindedele empela emontweni sisale sikhuluma naye thina Hayi bafa mina ngiyahambela nje ubonisa khona ukuthi ngiyamshiya impela nje ngiyahambela. bafu sonithola lapha emontweni okay ngicela uhlale la mama kancane igama sobani Boitumelo okay Boitumelo angazi iminyaka yakho ngiyibuza noma ngayibuza kulungile ngeke ngiyibuza do you think mawucabanga deep down lento qedwe kwenzeka manje right ayikho right why ngikho right indlela ebengiziphethe ngayo nami ngibonile ukuthi ngirong ubone so wrong so yini inkinga bese ukuthi uvume phambi kwabo ukuthi wrong inkinga ileyo yeah but uyayibona ukuthi wrong so uyafuna nokuyilungisa like the way owenze ngakhona mhlawumbe usazoqhubeka wenze kanje ngathi manje sebekushiyile labafana obviously uzoba nenye indoda uhamba kwesikhathi uzoqhubeka wenze the same thing oyenzile noma uzoshintsha indlela yokwenza angizoshintsha kumele ngitshintshe indlela zami so yini uzoyishintsha uzokwenza kanjani ngeke ukujola nabafana abaningi nendlela engiziphatha ngayo kumele ngistop okay
because buzuli bakhuluma kanjani bakhuluma izinto ezibhedayo ngawe and uyintombazana intombazana akumelanga ufane ukukhuluma kanje kumele at least ube nomfana ozokhuluma ipositive nawe ufeel ukuthi cha one day yazi ngizoshada one day yazi ngizoba nabantwana kodwa yafana if bazokhuluma kanje kumele ubone na ukuthi indlela ohamba ngayo wena wrong because sometimes abafana ababheki ubuhle bentombazane kodwa babheka ingaphakathi lakhe ukuthi umuntu onjani ngingaphila naye ucabanga kanjani ibehavior yakhe injani and then from lapho umuntu wesilisa usemtholile umuntu wesifazane but kodwa if ucabanga kanje ukukhuluma kanje umuntu mayikhuluma nawe awunandaba wara then nanokuthi nje evusi umuntu nje in general wena my sister you need to take yourself serious so that abantu abanye bazokuthatha serious if awuyithatha serious wena mina ngizokuthatha kanjani serious yabo if wena uyiphatha kanje mina ngizokuhlonipha kanjani as umuntu nje in general sengikhuluma mina angisangithandani nawe but if wena uyiphatha kanje umuntu kanje ukhuluma kanje ngizokuhlonipha kanjani abantu bazokuhlonipha kanjani abantu bazokubona kanjani yes life is not about people ukuthi abantu bakubona kanjani but at this point into oyikhulumayo nesithunzi sakho uma umuntu sibalekile kumele ube nesidima ube nama boundaries uzazi ukuthi ubani uzazi ukuthi uyapi uzazi futhi ukuthi uphumaphi balekile imvelaphi yakho yabo because mawusuwenza kanje nomuntu ekhaya nje uyabona cha lo sisilo life akayithathi serious kanti life is precious inhle impilo my sister idinga nje inqumo enjani ephusile it doesn't matter if unemali or awunemali but la ekhanda vuleke yabo into kanjena into eyenzakalayo normally nokubona even like emakhaya kudala umuntu esakhula yabo abantu abayiphatha njengawe wona abakhuluma njengawe into normally yenzakalayo njengoba mfana lo uthuthana nayo 2 weeks njengamanje uxhoma ngokuthini ukuthi at least ukutholile 3 times yabo into ezakalayo wonke umfana uzogcina eza ngaleyo ngqondo yokuthola and bese kwenzakaleni uzoba pregnant mase pregnant awukho sure ukuthi ubani umuntu okwenza waba pregnant awukho sure ngoba kwengane usena muphi kwenza the same thing futhi uphinde ube pregnant ngazigcina ube nengane ezofoza ukuthi mhlawumbe wazi baba oyedwa ezinye umazi baba wazo nakhona bonke futhi nalabo baziyabekho bakushiye nazi ingane xakeke impilo ibenzima ngenxa einqumo wena oyithathe light usakhula kanti into bekumele ilungise lapha nanokuthi ke akekho umuntu yokunakekela the only person okumele inakekele wena yes you can have family you can have friends but ngeke bekunakekele the way wena ungayinakekela ngakho so the first person okumele akunakekele wena take care of yourself take care of your mental health take care of your health in general as a person yes ungafuni ungacabanga ukuthi abafana just because ba act the way aba act ngakhona and now kumele u act a certain way umfana nentombazana akufani we try because society yamanje or impilo yamanje kuyazanya ukuqhathanisa ayifani lento leyo sibalekile isithunzi somuntu wesimama ubalekile empilweni ngaba sikho nathi la if bengekho umuntu wesimama yes no akunankinga bese asicindeze asisho ukuthi bese kutshela nje amagama yabo yes abantu abasibizile la ukuthi sifikelana abafowethu laba abawu2 but then ke thina islogan sethu silithatha uhlangothi so ingakho sithi abahambe sisale nawe sikhulume nawe njengosisiwethu sikutshela ukuthi no siyacela ukuthi uzame Nkosi yami asisho ukuthi phila impilo esishoyo ukuthi ngiphila kanje kuwena but then siyacela nje ukuthi awuzame ukuhamba kanje because kanje kumnyama phambili kunamatshe kunamawa uzowa ngalwele ngale yabo so kanti ngapha kuyakhanya exactly nanokuthi wena wazi ukuthi udeserve impilo yakho uyazi ukuthi yini uyideserve empilweni yakho but I doubt ukuthi lento le yenzeka manje ngicabanga ukuthi uyideserve mhlawumbe ungacabanga ukuthi uyideserve manje but I don't think it's your end goal you don't deserve this yabo nje noma ngaye uvela uyeke umjolo nje uvela uyiphelele impilo yabo nje kune Shandisi la ngiyeza kuthiwa kune Shandisi ekhona eyenzakalayo kuthiwa i-G20 angazi yini i-G20 kwenzakalani yini kwenzakalani ngokukhuluma G20 yini lo ngiyazi G20 angazi nge-G20 angibheki TV awazi ukuthi kwenzakalani nje manje mali yashona akazi big TV ubonile ibhano ekhomsana lebedlula unakho nokulibona le bhano elibrown noma uyabuqala ukulibona ngicala ukulibona awuyibuzi kwenzakalani angazi nokuthi kwenzakalani angazi akulungile akunankinga mana lapha noma mhlawumbe imana ngala
ngamemgwaqweni sivale show thina then sizobe sikathenda nasiqhubeka after show yeah mhlawumbe sizohamba siyoshaya ama drinks nyana ambalwa negawulo yabo sibe grand sixoxele ngeG20 hayi umlutho mfethu seshaya kayo sonke soyisida akayidla sedlile icala G20 ifikile khona bayaziyo khona bangayazi ngidakwe ngene le weekend impela ngidakwe ngibuya ngale ngompela bayaqoqa amaphoyisa la emgwaqweni abafunda ezobahlaza abayifunda ezobahlaza bakuthatha bekuvalele endlini yazi ngagibela itekisi the other day ngangibela itekisi so bangibela itekisi imiswe yini ekuseni imiswa ama traffic cop igehlezekile le yazi lo mjida avele first time uthi senengibambile uthi usekhokhile hawu ayidlula hawu vele ubone ukuthi yakhala emzansi awucabange lithi phoyisa lithi driver hayi mina ngiqeda ukudlula manje la ekseni lo dami yesibili lithi phoyisa ayidlula shothi usekhokhile okay Chris, you know what to do. Take us to G20. Hey, Langanomzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, send to man. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu sithu yaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Solo lo. Surprise lo ngiphathele wona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela nje. Usandela umnuka wena. Usandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyayi.